Sinenkinga la sisuke eKZN Escort besine emfuyo imbuzi eningi. USandile wasilusela imbuzi u3 years wonke esilusele esigadela. So imbuzi zanyamalala zonke uma sizwa kuthiwa uSandile wasidayisa. Bezingaphi mhlambe le imbuzi wayidayisa mase? Bezu-43. 43 yonke. Wahamba nezu-40 kwasala amazinyana amathathu. Bekendla. Bekendla. Ubalekani? Iphutha. Ngithi ubaleka nje ngamanje. Yini kubalekisayo? Ngibona umama nosisi. Awusho la. Ubungeke ucela umaka kuhle uthi ma angisakhona sengifuna ukuyophanda nami eGoli ngicela mhlawumbe ifuku yakhonakala unginikeze imbuzi ezingaka. Ngizozama. Sanele makuthi. Sekhaya. Yes, bathi sanele. Ulambile la sekusezilambile ukuhlupheka la. Lodayisa imbuzi sekhaya. Moleni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Elami igama ningu-LAVAWS pronounce lover sinkomkani abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, isibhalele ngumama lana nondodakazi wakhe bathi banengxaki abanayo bacela nje ukuthi iJozi ibhayisikophi ingenelele. Sathi mama ningawari sokhwaleze sifike lapho. Umuntu omdala njani? Siyaphila njani? Siyaphila, ngicela ukusondela umuntu omdala ungangibaleki. Umama ngubani? Ngumama wakwaSibiya. Ngumama uSibiya. Ngasesikhothi. Okay. Nguye undodakazi wakho lona osibhale. Sisi wami unjani? Ngiyaphila njani? Ngizokubambela. Ngiyaphila njani? Siyaphila. Usisi ngubani igama? uAmanda wakambatha from Escort. Wakwambatha. Usebenzisa ifani kababa? Yebo, ngisebenzisa isibongo sababa. Okay. No ngoba uwena obusibhalele lana uthe nguwe obusibhalele lana uthi ngubani wakwambatha on behalf of umama. Bengicela nje ukuthi usibriefe kancinci ukuthi why silana namhlanje. Yebo, ngiyabonga kakhulu ukuthi nize nifinyelele la abantu abase-Jozi TV for ukuthi nize nifike la. Sinenkinga la sisuke eKZN Escort. Manje sengize ngakhetha ukuletha umama la eGoli. So ekhaya akukho umuntu eKZN emakhaya. Besine emfuyo imbuzi eningi ekhaya. Salahlekelwa abazali then kwase kwasala umama ekhaya. Bengasekho umuntu omdala umuntu wesilisa engasibhekela imfuyo. So umama sacela abanye ubhuti abathi uSandile wangakhona Escort. USandile wasilusela imbuzi u3 years wonke esilusele esigadela. So imbuzi zanyamalala zonke uma sizwa kuthiwa uSandile wasidayisa. Uma sizwa umkhondo sizwa kuthiwa uSandile ungapha eGoli. So besicela usizo lweni sihambe nisicingisa uSandile ukuthi ngabe ungakuphi because siyamdinga salahlekelwe lemfuyo yasekhaya yonke ngendaba yakhe. Ngiyayiva yena le ndaba. Umama nguye obeka hlala eGoli wena ubeka hlala emakhaya wena uhlela la. Yebo. Wena uhlala la. Yebo, ngihlala la mina. Okay, ngiya-understand. Muntu omdala bengicela ukuthi ngive kuwena ngoba kahle nguwe obuhlala nalomuntu abathi utshontshe imbuzi. Kwenzekeni umuntu omdala yena ubeka umfana othembakalayo ukuze ezeqale nokuthi ezokusebenzela uzumthembe. Umthembe ngoba kanjani? Umfana beke right. Kodwa noma ngabe ke besibona kwesinye isikhathi ngoba kwesinye isikhathi imbuzi benokuthi ishawe inyoka. Shawe inyoka kube kodwa esathatha amanani amancane kuthe egcineni nje washanqa zonke imbuzi wabaleka ke emakhaya sathi siyamfunda sangabe samthola. So umntanami ke yena kwabhalela nina ke ngoba umkhondo yena akwazi nokubhala mina ngikwazi ukubhala. So ngiyacela nkosamcela ningisizeni simtholeni lo mfana ngoba imfuyo yakwami ngiyayidinga. Uyayidinga vele umuntu omdala. Umuntu omdala bezingaphi mhlambe le imbuzi wayidayisa mase if yakhumbula ukuthi zonke mazi in total. Lezi nje agcinile nje uthathe besekusele imbuzi ebezu-43. 43 yonke. Wahamba nezu-40 kwasala amazinyana amathathu ngoba wona ayisele ekhaya phakathi. So waphuma nazo ethi yokwelusa wavele wahamba nazo zonke wayidayisa waphela endaweni. Wahamba umuntu ophuma nembuzi ekseni thema sekubuye kufuna intambama ebuye ezovalela kabangisabuya. Sathi siyaphuma siyabheka nayi asemtholi nembuzi asitholi nabantu alusa nabo bathi nabo bamgcine efika nembuzi wadlula nazo wanqamule washona ngasemahlathini kwabe kumgcina kwethu lapho.
No, kusho kona ukuthi mhlambe bekasethola iclient vele umuntu ozozithenga lembuzi. So ngoba ngathi wathengiselo ngazi noma wathengisela babaso yini kodwa mangizwa abafana laba abalusa naye bethi umuntu abe nokuthengiselana naye bekomunye ubabaso omunye naye unemfuyo ngakhona ngasekhaya. Oh na usemakhaya loyo. Usemakhaya loyo. Kuzomela sibe no singenye imini mase sicedile ngoba uMr Jones kahle kahle utholile umkhondo. I wasn't expecting this. So, I randomly downloaded Stocky T a few weeks ago just to see what the hype was about. And I wasn't expecting to actually like it. What kept me coming back was the copy trading feature, where you literally follow and repeat the moves of experienced traders while you learn. Plus, their custom support is available 24/7, which is, as a beginner, I actually need it. It becomes my go-to thing to do when I'm just chilling. As you can see, the market is on an uptrend. I'm buying with an amount of 15 rand. And yes, just like that, we are in the money. If you want to try it yourself, please click the link on the description and use my promo code and double your first deposit. Walomfana ndini ukuthi ungakuphi la eGoli. Yeah, so sizosuka siye lapho yakhona. Kodwa ngizothanda kona ma ukuthi ngenye imini sike siye khona le escort. Siyodila nobani mababazi. Yebo, because I'm sure baningi abantu abalahlekelwa imfuyo zabo. Ithi imihla namalanga kanti bazidayisa lapho kuyena. Yebo. Uke waya kuye yena uMabaso uyambuza ukuthi hayibo Mabaso akusuwo othenga imbuzi zami ngoba nako imbuzi zami zilahlekile and lo muntu obeka inqanda le imbuzi usebalekile uyeGoli. Ubaba Mabaso mina bengeke vele ngize ngikhulume naye ngoba bebevele bebanga nobaba wakwami bebengawena vele imfuyo. Ukusho ukuthi naye ubaba mhlambe njengoba ahamba ngeke ngisazi ukuthi kwenzakalani ngoba naye walimalela khona emfuyweni entabeni. Ngiyaxolisa umuntu omdala for ukuthi nalahlekelwa ubaba. Ngiyaxolisa kakhulu kuloko. But angisafuna ukuthi nginivuselela amapain. Nithe sihamba kanjani masiya khona lapho? La Mr Jones nguye wazi. My good sir, which side are we going? Oh, we going straight. Oh, ngiyaxolisa mama bese ngilibele ukuthi uMr Jones nguyosifunele wasifumanela le ndawo. Singahamba my good sir. Can we go Mr Chi? Nje ngicela nisisize siyafuna impela imbuzi zasekhaya. Siyafuna nje ngedlale thina lo mfana. And siyabonga kakhulu ngoba nje nisizile and ubhuti uyazi ukuthi ukuphi lo baba lo bhuti atshontsha imbuzi zethu usandile. Siyayicela nje imbuzi zasekhaya siyafuna. No ayisizokwenza konke okusemandleni nama wena siswami nawe ma ukuthi sinifumanele ukuthi esixelele kahle ngoba uMr Jones uthi uvile umkhondo ukuthi usehlala ngakuphi la eGoli yabo. Into engivisa ubhlungu ukuthi umthatha umuntu umthemba and ngoba uyasho ukuthi ma akekho umuntu okhona lapha ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi ngenye imini nani benizoyena cause njengomfana ke nami asemakhaya ngiyazi ukuthi sometimes umfana mayingabe sekasebenzele umndeni ixesha elininzi umndeni uye ulula isandla nawo uthi awu ukhuphe nabo ilezo ibhokwe nyane imbini ezintathu just ukuthi nimbonge ukuthi siyabonga ukuthi oko usibhekela imfuyo zethu. Ngiyakholela ukuthi uma bekuzofika lapho. Hayi vele ubaba bemnikeza imbuzi embili mangabe kuphela unyaka ngaphezulu kwale mali abhadalwa yona ngenyanga. Oh bekamnikeza phezulu kwale mali abemkhokha yona. Yebo. Kanti manje wayesekabuye yaba ungrateful ukuthi benimlekelela nibuye nimncede nalapho. Mina ngazi Nkosami ngeke ngize ngiqamba amanga nje ngikwate ngalendlela eyisimanga ngoba besimthemba kakhulu yamfana. I mean understand my good say I don't know. Oh right here. Oh okay ngicela silandele uMr Jones guys singeneni. Uthi khona la. Yeah uthi khona kulomuza bathi usehlala ngakuko. Ngathi singamthola yazi. Singamthola nje ngempela. No. Mayengekho somlinda abantu abadala ezebuye. Osizela ku main house. Okay. But uthi Mr Jones bathi uqashe ngale emuva mara kumele siqale siqonqoze la ngoba unokuhlala na mastandwa la ekhaya. Qonqo. Knock. Qoqo bata. Oh. Bamba lo muntu. Manje ubalekani? Bamba lo muntu Mr Jones bamba.
Ubalekani? Ubalekani wena? Ubalekani? Ubalekani? Mr. John, mziseni la. Kuhlala. Nithi bathi uhlala la wena, uhlala kuphi la? Ngihlala khona lana. Oqashile la? Yebo ngiqashile. Sisazobuya sicheck ukuthi kunani la. Mziseni la Mr. Bring him here. Lahlele la, mbekeni la. Mbekeni la. Mama. Ngisathi ngiyozama mama. Ngiyaxolisa. Shwele Mama. Kwenzakalani? Ngicela nehlisa umoya ma. Mama ehlisani umoya. mama ngiyaxolisa. Mfondini. Ubalekani qala. Ubalekani? Ngavelelwa iphutha. Ngavelelwa iphutha ekhulu. Niphutha lani? Iphutha. Ngithi ubalekani njengamanje? Yini ekubalekisayo? Ngibona umama nosisi. Ubeka phansi. Mr. John. Kumele sekhaya. Yima. Bengisayozama. Kumele sebengaze benze ngalendlela kumele benze ngayiphi indlela. Ukhuluma sifuna ubuza sekhaya. Washo Ya, angithi abantu abafana nawe badinga amakhamera. Ehlisani umoya abantu abadala. Ibuzizami. Ehlisani umoya. Okay, mfethu. Bantu abadala ngiyacela. Sisi ma ngiyacela nehlisa umoya. Wemfethu. Uma uthi ukuqasha ngokuthemba ngithi. Yebo bhuti ngiyakwazi lokho. Yini ekwenza ukuthi wena uqashwe ngokuthemba mfethu usuthatha imbuzi zabantu ubaleka nazo. Uyizidayisa wena unyuka uze la eGoli. Ubucabanga ukuthi ngeke ufumaneke mhlawumbe. Ngangitshela ukuthi ngizobuya mase ku right. Manje okay. Ehlisani umoya. Yini ebeyinzima ukuthi no hayi asifuna ukumlisa uzosicelela ukuthi wayeyenzile lento. Wena awusho la ubungeke ucela umaka kuhle uthi ma angisakhona sengifuna ukuyophanda nami eGoli ngicela mhlawumbe if kuyakhonakala unginikeze imbuzi ezingaka ngikwazi ukuthi ngihambe ngiye emakhaya. Inkinga yami sakhohlisana nabangani omunye akekho useThekwini omunye usashona esisakhohlisana naye. Uzosikhomba lowo muntu loyo. Lo muntu lo ubani igama lakhe lo? Igama lakhe uSanele. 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 Mr. Jones, remember that name. Yeah, remember that name, Sanele. Yeah, because wena mfethu lento isenzo sakho senzile yazi kumele usibhatalela ngithi yazi lokho. Yebo kumele ngisibhadarele. So Sanele. Ngizozama. Sanele my good friend. Ehlisani umoya. Yes, but Sanele. Ulambile la sekusizilambile ukuhlupheka la. Lodayisa imbuzi sekhaya. Sizami baba. Umabaso labulala ubaba wami. Umabaso wadayisela yena uzohlangana nomabaso. Siyafuna imbuzi sekhaya. Umabaso vele. Lo mabaso ndini. Ngikulela imbuzi zami ngabodayisa. Uzozikhupha ehlisani umoya. Yima awutshele mina la. Lo mabaso nimdayisela nibangaphi? Zingaphi ibhokwe nizidayisa kumabaso? Ngithi niba ngaphi kulento lena? Ushuthi wonke umuntu lapha eScott udayisa kumabaso lezini. Siba u3 kulento lena sakhohlisana nje ukuthi umabaso yena uyithenga kanjani imbuzo owaziyo ukuthi ayisiyo zakho? Uyena sakhuluma naye kusho ukuthi mhlambe into akayijwayele kuyena. Wabulala ubaba wami. Ngoba uhlangane nomabaso wena. Angithi umabaso yena lo wabulala ubaba. Yawena cela imbuzi sekhaya. Uzobaleka lo. Mr. Jones, take this guy. Mfakeni cook this guy. Mthathe Mr. Jones. Mthatheni nimfaka lapha emotweni. Siya lapha eScott sifuna uyosibonisa lo mabaso. Sijwayela kabi nini? Nimfakeni lapha emotweni lona akunanto soyikhuluma naye. Mfakeni lapha emotweni ngoba uyambona nje ukuthi uyaphetha. Guys, so into soyenza njengamanje ngoba ziningi izinto sothatha amapolisa la abantu abalapha eduze siba reportela ukuthi sihambe namapolisa sazi ukuthi siya le Escott besifonelele umuntu ole Escott amapolisa le Escott besifunela umabaso lo uzosikhomba ukuthi umabaso wamdayisela kanjani because sifuna lo mkhulu lo umabaso ezosixelela ukuthi kwenzakalani nechomi zakhe zonke bathi usanele whatever bazosichazela kabanzi ukuthi why bathatha ibhokwe ze family beyazi ukuthi ifamily yayisokolela abekho umuntu abamthembile sizohamba naye njengamanje lo
my brother siye le yosichazela into eningi sizoza nge-follow up guys ndinixelele ukuthi kwenzekani simfumene okufumene kwenzekeni masifika le ngaphambili mangabe unenkinga nawe mbukeli ungalibali ukuthi usibhalele jozibioscope.co.za ungalibali nokuthi sifolele enkundleni zethu zokuxhumana we are Jozi Bioscope ku-TikTok siJozi Bioscope yonke indawo nako Facebook we are Jozi Bioscope everywhere bafethu ningalibali ukuthi nisfollowishe the most bafethu ngicela ukuthi ningalibali ukusubscribe ni-comment nisixelele ukuthi nifile kanjani nina ngale episode yanamhlanje yini nifila ngathi ukuthi Jozi Bioscope inganceda abantu ngendlela eyiphi mhlambe mangabe khona okunye nikubonile nawe lapho ko-onako ekasi ocabanga ukuthi mhlambe ufuna ukuthi Jozi Bioscope ingenelele imncede ngako because amanye abantu bathi nokuthatha i-advantage angeke ukuthi ifamily ithathe lo bhuti lona ngokumthemba and nayo ubhuti sekathatha i-advantage ukuthi umama uyazi ukuthi umama akasenamuntu ongutato lapho okhona ekhaya and inyona into enginyanyisayo ukuthi bekayazi lo mfana lona ukuthi umabaso ndini loyo nobaba walela khaya bebemqashe kuyo abavani yini eseyimenza ukuthi manje gengaphe nomabaso ukuthi bezochitha bezomosha umuzi kamama bemosha imfuyo kamama ngoba uyazi ukuthi umama baphila ngayo leyo nto umama nguye ukuze survive ngoba ngasekho umuntu ongubaba lapha ekhaya usurvive ngalendlela amsho uthatha advantage ukuthi uyazi ukuthi akusekho umuntu oyisilisa so ngizoyidayisa lembuzi ngibaleke ndize ngapha egoli ndiyazi ukuthi akekho umuntu ozolandelela kuleyo nto kanti ulibele ukuthi la eJozi sine Jozi Bioscope and mangabe uyenza amacala nawe wena mangabe uhleli lapha emakhaya uyazazi ukuthi umosha ilizwe umosha abantu ubosha ama families iJozi Bioscope isazongenela ngenye imini and ngeke ukhole masifikile sokulayita wena mshanami and angeke ukhola. I'll see you on the next episode. Tasha!